Yazi bengithi angizuphawula ngale video but manje ngicasulwa yilento engiyibonayo la ku social media. Iyangicasula weingane zakwethu lento engiyibona la ku social media. Ngibona zonke izinja ziyakhonkotha la ku social media. Zithi ungizwe that, ungizwa kaboshwe. Zikhuluma konke ukusangana kwazo ngongizwe emchunu. Yini ayenzile ungizwe? La eThekwini kuhlaselwa abantu bakithi. Behlaselwa abantu bokufika. Wafika ungizwe ezovikela abantu bakithi. Akekho umuntu okufika oshawe abantu bemasheni mashi. Kuyangisurprise ke ukubona abantu abayibiza ngabaholi abakhulu behamba bekhonkotha nje la ku social media. Bona uMusi Mayimane bahamba bayakhonkotha la ku social media. Lezi nja lezi omalema bahamba bayakhonkotha la. Nazo zonke nje izinja ezigcwele la ku social media. Akekho bafowethu umuntu ongemnyanya njengomuntu ongayenzi iproper research before akhulume. Lo muntu enimbone eshawa la kule video. Lo muntu lo umZulu akayena umuntu okufika. Akekho umuntu okufika oke washawa. umZulu lo othole ithuba lokuntshontsha ngalesikhathi kwenzeka lento yelokhuzana emasheni mashi imasheni mashi ngalolu yasuku. Yena wathola ithuba lokuntshontsha ifoni yomunye. Eshawa nje la ushawela ukuntshontsha. Ayihlangene nomuntu okufika lento le. Bahlezi beyichaza lento ophakela umthakathi. Bayayichaza lento ongizwe. Ukuthi bona ababashaya abantu bokufika. But baveza ulaka labo lokuthi njengoba silokho simasha siyacela uhulumeni abantu bokufika sibadinge abahambe. Akekho umuntu ofika okwafaka induku. Kodwa manje masibuka abantu abayibiza ngabaholi abahola amaqembu ezepolitiki ababheka ukuvotelwa futhi bekhuluma lo msangano ofana nalo. Kuyasicasula thina lokho siwomafavuke njengedangabani nabo bonke nje abantu ababuthandayo ubulungiswa kuleli izwe lakithi. Umuntu ovotela lezinja lezi ezilwa nathi instead of zilwe nabantu bokufika abasixhaphaza ezweni lethu, abadayisa izidakamizwa ezweni lethu, abashayayo ezweni lethu, abathumba izingane zethu, ababulala izingane zethu, abenza konke ukungcola ezweni lethu, bakhetha ukuzolwa nathi. Umuntu ozovotela laba bantu umuntu naye onganangqondo ongaphile ekhanda. Ungamvotela kanjani umuntu okwazi ukulwisa wena njengomhlalo wase South Africa, njengomuntu wala eSouth Africa? Lo muntu phela ufana nomzali kuwena ofuze ngabe uyakuvikela, kodwa kunokuthi akuvikele ukhetha ukudayisa kwabezizwe. Ungalo kanjani nabantu abalwela abanye abantu, abalwela abantu base South Africa? Ulwa kanjani nalabo bantu? Uyimuphi umuntu okufika okashawa eshawa abantu bemasheni mashi? Ningazosidakelwa nina bo lokhuzana bo Julius Malema nani bo Musi Mayimane, ningazosidakelwa. Ukusidakelwa lento eniyenzayo. Nazo zonke lezi nje lokho iphawula ko Facebook, siphawula negative nalapha ko Twitter na ko Instagram. Siyabuka njalo, ningazosidakela. Yabona? Yabe ngithi ake ngiphawule nje ngale video le. Bese futhi izingane zakwethu ngibonge lapha ya ubaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi naye useze waphawula ngalento emasheni mashi. Usevumile kubaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi umthetho kahle ubanjwa i-law enforcement. Thina njengabantu nje base South Africa kasikwazi ukuthathela umthetho ezandleni zethu. So uvumile ke ubaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi uzohlangana nabaholi bemasheni mashi. Uyena umuntu ke sikwazi ukumlalela ke thina ubaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngoba umuntu ongezwani nokungcola nobugebengu obukhona kuleli izwe lakithi. Yilona phoyisa sesithembele kulo si South Africa. So makukhuluma yena ayikho into esizoyikhuluma sizomlalela, kodwa abanye ngeke sibalalele izinja lezi ezisidayisayo. Angibonge ithuba ingane zakwethu. Inkosi ithela umusa.